Namhlanje ke siwasha nazi inwele za client wami uthe ucela ngimashele inwele zakhe nje ngimlungisele cause bese imoshe kakhulu ayigcoba kakhulu ugeli inwele ukuthi uyigcoba everyday maye emsebenzini. Okay ke ngathi mina letha geli ngulethi ngulungisele inwele zakho ukuthi nje zibuyele esimeni zibe zintsha ntsha. Hayi yimi ke lo waya ngiyawasha njengamanje ke sengiwashile njengamanje ke ngiyazi ubisa manje ke ama products engiwasebenzisile guys nizobona egcineni ngiwabize nga11 ngoba le video vele ngiyenze yashesha cause beyinde kakhulu right. Ngiyayistraightena ke manje ukuthi phela yo ayibuyele esimeni phela iweave ufanele ukuthi inyakaze ihambe nomoya. Ngithi mina kumele ihambe nomoya ingahambi nomoya ithule nje ayicela amafutha no ayijabulisi ugeli bengajabulanga ke yayibona nje manje yaqala iyabonisa impilo manje ukuthi siyahamba manje sambe manje yona straightness sami senza zona ke i-wall straightness sami ngisebenzisa i-wall wonke umuntu une straightness yakhe as recommendayo nami ngithi i-wall ngenzela one bona siyele emaphethelweni manje sayiqeda sesenza iclosure ke lapha phezulu njengamanje sesiqedile yonke iweave so nayibona manje ukuthi siyaqala siba right. Hayi cha inhle shem into ebiyona ngosami ugelo but ke asazi sonke sifunda ngendlela akekho umuntu othi perfect sifunda ngendlela so okay ke ngimbonisile nanokuthi izinto kumele ayithenge izona ziphi ngoba kumele sibe nomona phela guys kufanele sibatshengise abantu ukuthi ne basebenzise ziphi ama products mawudayisa inwele uyatshena abantu ukuthi inwele zakho kumele inakekele ngamapha ama products ukuze zizohleze izinhle zisilk zismooth zinje top notch. Get it top notch. Bona yebo. Bona nje ngisugeli ngithema ngimnika. Into ayijabulile athi wazwangisiza. Ihlazo bese lise inwele zami sezizintsha ngathi nje zibuya e-shop. Ngathi zifika namhlanje. Ngithi yes girl. Ngithi ngutshela ukuthi mina ngizokwenza njengamanje sithi fafake isiram manje nje kancane kakhulu nje sithe nje punch one sasisithi sesiqedile nje siyiqedile kahle uyayibona zinhle kanjani manje yo zazi inhlino lezi kantombazana Jesus ayibona manje sinjani ayibona manje ziyalala nanka ama products engiwasebenzisile bye